iyakushintsha even indlela ongayo. Ishintsha ngisho izinto ezikuthukthelisayo kuya ngokuthi ujule kangakanani. Ushintshe ngisho izinto ezikuhluphekisa kuya ngokuthi ujule kangakanani egameni likaJesu. Uma abubuka izihlahla zonke lezi ezimpande eziphumele ngaphansi, impande zazo zimnyama ngazo zonke isikhathi, kodwa lezi eziphansi uma uyikhipha lephansi ziphuma zibovana. Haleluya. Ukuba deep kuKristu ukushintsha even the way you see things egameni likaJesu. Uthi kubheda uthi ayibonge igama lenkosi egameni likaJesu. Into esizojobe uthi kubheda ingane ifile zonke semthani athi inkosi iphile, inkosi ithathile, alibonge igama lenkosi. Kusho ukujula ekukholweni nakulani bathandekayo. Indlela okhuluma ngayo when you are in troubles isho ukuthi umephi noThixo. Noma ungezeweza wazofakaza ngaphambili wathi ngiyambonga uNkulunkulu egameni likaJesu, kodwa indlela omkhonza ngayo uThixo isho ukuthi umephi noThixo, umbonga kangakanani uThixo. Much as we encourage ibandla to testify, sikhuthaza ibandla ukuthi ngaso sonke isikhathi alibe ibandla lembongayo uNkulunkulu egameni, kodwa kakhulu ibandla ngathi lingajula limfuna uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. See you in Psalms chapter